Sanibonani Spotlight, igama uMsizi Dlamini, wase-Reform St. John's Apostolic Faith Mission, under ubaba uMadwe nomama. So bengicela ukubuza ukuthi ubani i-Archbishop wethu? Sesibe nawo Archbishop abathe abaningana ngoba i-Reform St. John's indala. Kodwa the current one is ubaba Archbishop Dr. Giyani benomama badabuka esikhawini kaZulu kodwa sebela manje ngenxa yomsebenzi wabo obaletha la e-headquarters. Amen, siyabonga. So baba, sibonile izolo kade kukhona umsebenzi. Sicela ukubuza lo msebenzi ubumsebenzi onjani? Bekumgidi noma bekuyini kahle ngokwe-history yomgidi lo. Umgidi lo usho umdala. Into yangama-1980s kusaphila ama-founders esonto. Kuthiwa ngelinye ilanga umama Madwe akabizanga ngisho umhlangano. Kanje wathi ehleli wathi kuzomele kube khona umgidi wolusha. Umgidi wolusha kwakukunikeza abantu abasha i-recognition nokubanikeza indawo esontweni lethu ukuthi nabo babalulekile. Ukuze wenzele ukuthi ungakhuli ebandleni lakho but i-existence yakho ungayazi futhi ungayiboni ngoba isonto umuntu omusha likusebenzisa. So ngelinye ilanga-ke kwenzeka lokho ukuthi athi ngekuthiwa kanjalo ukuthi adecide umama ukuthi kuzoba khona umgidi olusha njengokurecognize umuntu omusha nanokubaluleka kwakhe nanokumpromotha nanokumenza abe nento ayibukelayo ingakusasa ngesonto lakhe. Uyabona sonto koreke ungazi noma ukuthi noma ngisesonto mfanele ngenjani. So upromotha zonke izinto irole yomuntu omusha within isonto. Hayi mina sengiyafuna ukukhuluma. Okay, kodwa abantu nje usho awulusha. Sibonile ukuthi kade kusebenza you've been up and down kwemanje kade sisesontweni izolo besicabangela nje ngakho singazange kwena. So into kahle sifuna ukuyibuza as one of the people kade belid phambili umsebenzi. Besicela ukubuza irole yakho kahle ukuthi iyini kulusha. I-role yami as the current president ukwenza sure ukuthi kulo 12 months onyaka upresident uhlanganisa iy'nkonzo zolusha, wenza ama-career guidance, wenza ucreate ama-job opportunities, ucreate job hunting awareness whereby sicela khona abantu abaningi basendaweni ehlukene ukusiza ama-CVs, upgrade u-matric, ukubhala kwe-CV, ama-interviews akhulunywa kanjani kulo phathi yomsebenzi. Iphathi career guidance siba-assista ngokuthi babe silonshe ama-classes online manje from grade 10 to grade 12. Yes, kuzoba khona i-link ezo-create-wa because ilidwa umama Bishop Mthembu, one of ama-experts e-maths and science. So izo-create-wa and then